Mina ngingakusela wona nje selithatha ukuthi libhaleka ngingaphazamiseki. Ngeke sisho sami mina umuntu ofuna ukuqalisa. Ngeke uqala inyanga kufanele befunda ukwazi bengenzi lutho. Kodwa manje ngamanje ngafunda ngiba selithatha ukuthi kuphumelele. Wena ubasa ungamuka. Batita. Hola. Esto smele la. Qual è la gialla? Egde. Allora che ne so la fine. Ati benino. Non ti da cala la. E quando va su mi sera. Alfred. Film ne vuole da ukizo pega pasi na pezulu. Umunyi polpeni yako. Into ngona shwa kamera. Joe, demand Joe. So the first thing that I demand is coming up. I'm a big man, demand. Okay, that's cool. But it's a Tala uchisa na textbook. Mara demand. Mara dança isso.
Oh. Hayi nakude. Manje ngithe isikole bakhe ngasingesami. Shit. Eish. Ay. God. Ay, anakho. Bonakala njengomuntu obhede la. It's not over until the fat lady sings. Why do you hear the fat lady sing? Mau. That's lunching Sarah. Gubanu utimbani. Fat lady Mokoko. Kona ngwaku ku fat lady lo. Mokoko wa kumuntu ayazi lo kuza njalo lo kayazi. Tami ndomba hayi. Ndomba. Inhlangano yanqabeza ngokunhlukumeza emahlelweni okubeleka. Sinendaba esijaxekileyo. Uthe ukuna bomgela mkhuba bakhonile ukuthombisa abalethu. Kodwa labo dlanga amandla. Uzobonyana kunomthala bonyana ukuthi basuke ebayaphi. Kunemali ethathwe imali engayi 500,000. Ukuba nesiqiniseko sendaba leyo, sizobiza udetective Ndala. Detective Ndala, besaba ukuwe ngosinabe indaba lebonyana ukuthi kwenzakale. Ntokozo Chetri. Ngiku detective Ndala. Ngibuya esipolisini sangakwaMhlanga. Sonke siyazi phakathi bonyana uthome phasi ukuthuthunjiswa kwemishini yemali. Ngibawa ukunitshela mphakathi bonyana ihubhululo silenzile nemithala futhi sesinayo nabasolelwa sesinabo. Into nje engizoyitsho kuwe abasolelwa aba sizobabamba ngesikhathi esingaphilisihliziyo. Njeke ngiyabawa mphakathi bona nehliseni umoya ningathukwa begodu ihlale ifree. Ngiyathokoza ukuthi yabo ngizole izindaba esijaxekileyo sibe singancabeze kodwa ukunthulumeza. Sathokoza ukuthi Detective Ndala udethele indaba ngobuduze bonyana kwenzakale. Abudla ngamandla ngoba nabayakhontatha imali zabantu kodwa bona bazakutholakala. Mina ngingushadrath mfere Mahlangu. Sekwala ma. Ngidinda imali wena. Ngikuthi awukhuluma ngani man? Ngiyakupheli. Wena nomfowethu benibotshile. Kunamagama engawakhuluma yini? Ngathini? One thing bandit. Always a bandit. Once a bandit, always a bandit.
ngihlala ngiwakhuluma ma kodwa abantu abangizwisisi basana bami nithuthumbisa imchini yemali simbo izinga lokuthuthunjiswa kwemchini yemali leyo mawuxesha ukudinga lokho njeni iphumile nithome phasi viyere kunemchini yemali ethuthunjiswayo basana bami nina nizigubhela imgodi yamathuna nisaphila angazi bona ngizokwenzani ngani basana bami nakuba nazi ukuthi nizeleni la detective Ndala detective Masongo thina Mpebe ngoba angazi ukuthi nalemuka ukuthi since nifikile la tona yami khathazekile thukiwe from wakade zakhe sawathemba amapholisa yazi malanga la amapholisa angekhe wazi ukuthi akafika kuwe azokubulala namkha azokusibaha kala mkhaya Masongo Yani notice. Check ufanso. Ufala hapa na wewe. Yakuna. Ufala hapa. Jana la ishini wana. Sikhulume lile ngesa. Jana la ishini sikhulume. Yawe. Yona mna. Green. Ay, moja. Oh. Don. Gipe kelele. Usha ndo na taxi pe kelele angitisve. Don filho, não suena? Don filho, wena? Don. Não nos organizei. Peguei calma José. We can imagine Zako. Well, at least you'll get the opportunity to meet them soon. Xolani, uma batsho uzifuna ukuphuma. Okay, ngiyeza sis. Hayi, Don. Yazi na ukuthi mama wakho angithandisisa uzangithola ngaphandle. Hayi, Don, it's chill. Fuck it. Kuhle kwenzakalani ukama no skuma vo nakanjani sesesoke emhathweni ikwamhlanga community radio sikulethela izimnandi zokuzithabisa zefundo sikulethele zona nezenzeka emphakathini enu ngoba njenganje vele sikutholele zona ezenzeka kwemphakathini ke siyazenza ilandelela. We are doing a follow up on what is happening around your community. This is Kwamhlanga radio community, and of course indeed we just got an update recently that the suspects are apprehended, most of them, and sithola ukuthi ke nokho bakhona ngathi abanye babalekileko endabeni yokuthi ke kubhonywa i-ATM le seyizwakele kubana ke ibhonyiwe bafunani ku-ATM. What do they want? Sithi phasi kobugebengu, phasi ngobulelesi. This is your boy Skumba. This is your boy DJ Skumba. Hola Kwamhlanga community radio. Namothi nabangasa njani? Liphisi likonotho manje, ha? Sitawona soda la endlini. And sisena makhawu apha haya waphethe kumele swashaya, ya? Angimazi ukuhlayisa wena. Tuthi uyahamba ngaphandle. Ubhoma ATM. The next thing uyenza uyakufaka phakathi. Tumini sibawela lapha izwasibophisa wena. To. Bokhala uzosinyana la. Khula kusijamela. Ifili. Ngoba polisi manje sekhamba uzosezuhleva lapha izwuthembisile ukuthi angeke usaphila uthathe lezi zinto. Kodwa into yenza ukutshela ukuthi awaphuza isithembiso sakho kuphela. Uyamthatha umfaka phakathi. Umuntu ofundile isigaba. Sitshela namhla ukuthi izulu. Uyabona izulu lina wena. Ngithi ngibona manje to.
Anginayo liye. Bafethu, sisina bakhaba baya. Le ndaba yethu usocabana sodwa la endlini, Sine investment anesicabana isebheke ewana. And manje wena uthi wenze uXolani ebheke yakho. Kahle. Uqoba kanjani? uXolani ibheke yakho, school bag isagaxwa. It's a mistake, man. Ngemistake kanjani uhlukulisile? Abafundi. Bla, nangene wena ibag yakho uyashiya emnyango. Thenga nini? Ama exam. I-exam lesibhana. Examination there. Azuthi kwenzakalani? Sikhathi ukuthi si-argue in. Wena. This. Zena. Ushintshele impahla zakho. So control inkingi. Wena. Bese ukufuna. Sithe sofuna nomngane wakho mana. La ukhuluma nomthosi. So tina sutrapa intwana le yakhethelela le. So tina sutrapa wena indaba. Hey, uzobuphulela umnyango. Akwande sokana. Ufukile. Hawa, uXolani ngakho bengisamthume ngentolo. Jama ngibani umfunako. Sokana. Hey, buya. Bantwana. Bantwana babona. Ay man nung sarapan ay gan. Agad ko kay sa diri ko. Uyabona wenzeni nje? Bana angazi. Yonke into engiyaziyo la ukuthi amajita azobuya azofunza la. Uyabona ke? Kulama kumele wenze sure ukuthi usele imali letwana. Uzisave wena. Dan. Angamali buyela. Bana. Yabona? It was for Marco Boosting. Kunjani? Nihlala khona la? No. Yes. No. Madoda, khululekani. Angagezanga ngubumi. Nje ngifuna ukwazi ukuthi mhlambe asithola isiphathi esimnandi. Oh. Isiphathi. Ngithi isiphathi. Bamba yiki thele khona. Boy. Tala bamba yiki. Angifuni nesinto sokuhlanganisa nebhekele baba. Hayi, hello angeke. Khathali kinga yini? Don't at least nami ngifuna ukufika 20 nyana at least. Bamba yiki ndala le. Hayi bachadlisi so bamba so wena manje. Sibona le. Bona kana hayi manje. What's going on, bro? What's going on? Echo nyazi. Let's the fucking go. If we back on the floor. No, what's the best man now? You mama now the fuck. I can't go back. Come on, guys. Sing me bass. What did you do, Gugu? What's the marinate tell? Which was a stopping 10.
Efokana ngesibikoshethe phezu kwemali yethu wena mloyi. Yona mloyi. Jebulala le wena. Amathida manje ngikade phela. Amadlozi amankayile le bheke. Count up from 10. 9. Sakongelo na. Okay, Machida. Okay. Ngoba 10 na kaniyancinca. 5%. Yeah. 2%. 2. Sibangane leti bathulezi. 2%. Sabe, hlangane bathulele namhlanje. Manje zakhathayila nithi. Sihlangana. Else. Ah, this is it, man. This is it, because toy. Dona shudo wena vele file. Uzitshela ukuthi abantu laba uyobanikeza imali le. Aqeda laba bakuthokoze maybe. And that way, have a nice day. It's been great doing business with you. When you are such a coward. Wewe umteki mtimani. Manje uhlule ukumkhawatha emgila le. So uzofuna ukumkhawatha manje ngoba sekafunwa yini? Hayi man, hayi. Azothi kozala. Hamba. Anomuntu ozokhawatha for yes. Ilipho ngifuna la. Efuthe wena. Go on discuss with this one. Yeah. Oh, but ngoba kusese elinyaka. Akudlule ndaba ngomathanda sethi sifambe 2 years. Mina ngizayishaya ibhiya le ndelo, mina ngishaya ibhiya next. Ngifuna la ke light mina. Unegula. Yewona uhlulekile ngithi. Ohlulekile skini ukobe bet la kukhona la. Kwahla manje sozomhlaba, umhlaba omhlabani. Kodwa thami yasala, umbereko kwaGugu. Bet malam. Ya. Ezani phelele. Let's negotiate. This one the 2%. Dinga 5%. Wena, sukamnena usuka khona, uthatha imali yami uzongitshela ukuthi negotiate phezulu kwemali yami. Yini lokho ungitshela khona? Like to be honest, if kwenzekile ukuthi bengasini, manje nje le mali ayini. By the time amaphoyisa afika lapha search, manje nje kwenzeka ukuthi bayicova lezabo. Tuhu. Makawe mina namshaya phansi. Mjida. Ithina uzonginikeza imali leyo. Bafethu. Awumiyeke mfana. Thatha wena man. Thatha ubethe umuntu lo kanti. Mara bafethu. Tumlaleje Imali njalo wena man. Yewona ongitubula wena. Hlabaleje man wena. Para nasiza ke ngikayile, mfethu kalisra sini. We're supposed to make this thing simple. Chicken fries. Well done, boy. Yabona manje mfana uthi wasecret. Yabona nje. Awusase isilesnipe ngikho ukuthi uyiso. At least nje ukukhombisile ukuthi soyindoda enough. Okay. Since wena uqina kwakho pheza nqabula nala ichandisi yakho. Zokugala 5% yakho. Anduphume 8 empilweni nami yaso. Jewol. Iswara. Lokho akusho ukuthi sibashuzi bakho yazo. Yanizwa. Mangibona uyaflathela wena. Ngamshishi. Fire wena. Efaya wena man. Philo ngikubone ne. Sorry. Ayo yacacisela wena yona. Dala wena. Hayi nani mphela. Yinde. Hayi nani Boyker. Pakanyo. It's not over until the fate will be seen.
vele bengizitshelile ukuthi intwana bakhaba. Okay. Hayi mara ngithi break. Intwana before kwenzeka iflop. Say no. Ngithemba uzothola ukuthi manje i-track yakho.